Osanibona. Yebo. Yebo. Khona ke la. Ikhola kwakho mate. Ngizamfica. Matha. Gogo. Hawu. Ngihamba nabantu abakhulu ke namhlanje gogo. Ngiyamuzwa ukungcono banakufica ubani lo? Umameya lo umeya wethu. Lo kade bekwa Oy mame. Uzoba mhlaka ngakho. Ekhulu asiphela makatha mase befaka lezi zinto. Ngakubusabona. Awuboni kahle kusuke sekuphayize nje. Kwenziwa neziphandla nje konke asisihle isimo laphana kwameya. Awulungisizile. Ingane yagula. Akula ingane. Meya mntana mhlawumbe ufuna umthandazo. Lutho umthandazo awusasizi ke manje. Sikulesi simo la kuthiwa khona uNkulunkulu usizoyisizayo. Usho ba. Ayikho into ehlula umthandazo ematha. Yabo kule Sezizame kakhulu abafundisi. Zonke amabandla. Njengamanje sekudinga ukuthi senze into ephathekayo gogo. Izinto ephathekayo. Ingane iphethe izinso futhi sekusesimene sibucayi ngoba ziyabalwa amaviki manje. Kubalwa amaviki. Awu mntana mthola inso. Thola inso nje ngingabi kanje. Ngithwele. Awuthwele ngane yami uthwele. Basho njalo odokotela bathi mase ngayitholi lenso le mavikini njambalwa hayi. Liyaqondisho benganeni. Nkosi yami. Manje ngithembe ngikhala nami ngimatha wathi hayi. Ngeke ahluleke. Hawu, phela umenza kwenzeke lo. Nomakhelwane. Umenza izinto lokho zenzeke Uphila nabantu. Uphila Ubheka nabantu. ingane ukuthi sesingayi. Wenkosi yami. Hayi nami Kambe inhloma ngeyona yomndeni iyalunga yini? Hayi iyenzeka indlela kuyobonakala nje phambili usuku. Kuyobonakala isikhona. Sekukhishwa lapho kufakwa ya. Odokotela bayazi phela bona. Hawu phela labo bakokodela iminyaka emide. Akuthiwa midi noma midi. Leven into enjalo nje ayimniki. Angazi gogo amusuliqedile nite lakho lapho sihambe nawe kusibolekelo yakhe inso eyodwa. Uthini wena? Ngithi mawuqeda ite lapho siyoqeda ke intombi bese usihamba nawe ke sesibhedlela usiboleke eyodwa ngisathi zibambile. Kanti ukhuluma nizelana nje nizofuna inso yami. Nawe uyafakaza? Uyafakaza phela. Cha gogo phela njoba nje ingane igula umatha uke wachaza ukuthi hayi usizo soluthola khona la. Mina ngisukelena nje ngazi ukuthi hayi sesixoxile naye wathi hayi msenivumelene. Nivumelene noba Sekuwukuthi nje ilandwe inso phela. onzolanda inso njoba nilana nje. Khona imatha izinto ayithengile ezinye zila efridge ngazo meze inkomo noma ezesihlapho mhlawumbe ubesho lezi ukuthi sikhuluma ngeyakho gogo. hayi ntombi hayi uyaphambuka ke lapho. Kanjani gogo? Hayi ngeke phela ukhulume kanjalo mina ungifikile nomuntu wenso engathi uqatha ke esihlahleni saphelepele uthi uzothatha inso yami ngazongibhedela. Hayi gogo ehlisa umoya mhlawumbe wena uyathuka umuntu mekhishwa insa akafi. Usazophila akusona phela inhliziyo lokuthiwa mase kuphele ngenhliziyo sekuphele ngumuntu izinto zibambile masithathe yodwa nje uzoqhubeka uphila. Wematha akuthathwa ngane yakho. Hayi phela mina gogo ngisemusha yabona futhi uyangazi ngiyaphithisa kumntwana kufunakala esakwazi insa inaminyaka inso nje thatho yakho ngoba inaminyaka. ngani lento engiyichaza ukuthi mina ngisemusha Nami lento engiyichaza ukuthi ngoba vese ayinaminyaka. Angithi nitha inankingi. Ngimusha ngokuthi ngisasebenza la egcekeni ngilungiselela ingane. Angisebenzi mina ngisebenzi. Njengoba uhlezi uphuzana namathe wenzayo. Hayi mangiphuma ngepeshenini ngibuya namalayisi no blood packer akhona ukusebenza lo. Nginganika imali ngihambe ngithenge lezo zinto ayihluphi yonke lonto. Ngazongibhedela wena. Makatha. Angikhuluma ngani nogogo. Ekhulumani wena meya nami. Ngizoku-attenda manje mama. Cha ukwazi ukuthi uzongi-attenda manje ngoba wena uthe ukusuka kwethu asizolanda inso. Wena meya. Mina ngazi ukuthi Wemeya. Kade wena nawe wagula. Ngeke umani usuke nje uthwala ikhanda lakho lele elibi nje ngiyalibona ke manje libi nalamehlo akho lawa ngathi azoqatha uthi uzothatha inso yami. Yabona kusangidelela manje logogo wakho. Cha wena udelelayo. Udelelwa mina manje. Hayi mina udelelwa emzini wami. Mathi angafika ngisuke ngidrive ngisuka le ngize la. Ubudrive la Bese ngiphe ngisho imali mina. Yani imali yani Ngikhipha imali mina. yokwenzani? I-deposit umathi awuthe wena gogo udinga i-deposit. Umathi akaza ngiqambela amanga. Ibe malini? 10,000. Kanti Mina ngiza nje ngoba ngiyazi ukuthi imali bethe malini inso. Kuzoba u50. Kuzoba u50 shuthi mase kuhlangene u60. Wayifaka kodwa kulo ongazokuthathwa kuyona inso. Mina phela umxhumanisi. Angithi uyena uxhumanisile. Manje kulo 50 angithi u50 into enje Ehhe, usho ukuthi 1, 2, 3, 20 4, 5. bese kuhlukanisa 25 ngisho njalo uthe sekuzoba u50 Wena uzothola u25 gogo. Mina ngisangena ukuthi Wena- ngihlukanisa kanjani wena makathi awuthole malini?
Mina yonke le enye wena uzobamba nje lo 25 bese uthi le enye izosa ngakumina. Izoza ngakuwena. Kanti inzeka abani emakatha? Eyakho phela kodwa kokuqiniswa yimina phela. Ubuzoyithola Manje mawumxhumanisi wena, ufuna uthola into elingana noyomnini wethu. wethu. Mina ubuzoyithola kanjani lebani uhleze ekhoneni? Oh, ngizoyikhona le. Imina ngufaka Anginendaba ke mina nayo. Lalelani wena, lalela wena. Ayikho inso yami ehambayo futhi ihambe ngale place leni ishoyo. Yokulingana kwami. Kumele sithathe ngenhliziyo. Ngoba phela uyasigebenga gogo. I-deposit isikhishiwe. Uyabheda. Angigebenge umuntu mina la. Yabona la akekho ngisho yedwa umuntu engimgebengile. Isigebengu nguwe ohamba uthatha ama deposit ngento ongezone zakho. Inso eyami enkuluma ngayo. Matha, kanti ubalo wangikhombisa na iPhone. Ngaphela mina ngazi ukuthi ugogo leso sikhuluma naye. Phela wayekhuluma noba kwaba wangikhulumisa noba ngoba wathi into i-ready savumelana ngalesihamba semali futhi ngizosikhokha. Phela ukuthi phela ugogo wayengekho eduze ngalonto ngakhulumisa noMantanzi kodwa ke into engangaze qiniso soyithola ilonto. Hambaneni uMantanzi. Hawu Nkosi yami. Sizohlukanisela. Uthi nakho mina uyangicanga ngoba phela usumdala. Ubudala basho usazonzana. Usazonzana ngalenzo ngoba phela ngifuna ukuthini mawuthi ngisazokwenza Mantanzi. Awusaliso wenza ubuntu ke. Ubuntu yeke wena ngikutshelile ngathi kade wagula wena. Kade wena wagula. Ingane le akunendaba mina nalowo ngane. Wena uthatha ingane wena yakhe unikeze ingane yakho. Mina gogo nginesifo nami enginaso angikwazi ukukhipha into yami. Lo unesifo anazo njengoba umnika imali nje. Gogo ngicela uNkosi yami uqonde lento esiyikhuluma. Wena vele ngosaqeda ngisho unyaka uphila. Wena uzoqeda. Usungathi lwaphela ngawo mina ngisazophila mina. Ngisazokudla kakhulu. Manje kusiza into leyo nsoko eyodliwa izintuthwane lapha. Mana uyayibona lento idla fumuka idle silaza. Angizilona ke nifumuka ngolesilaza. Ngaloke sixoxa lento insoko uthi uyi-ready asambe Matha gogo. Nansi imoto emnyango. Imoto yapi? Siyesibhedlela. Oh, nihamba nayo lengane le egulayo kanti. Sihamba nawo. Sihamba sola ndaweni nje. Oh, ngizokubamba nje inkunzi. Ningithwale isifake bambe inkunzi. Siyakutshela nje futhi beka phansi itiye uphume sana. Ngalibeka ke mina into kodwa into engifuna ukunitshela yona mina ngokhahlela ngisho udokotela mina ngesabi umuntu. Aze betsheleni weme mina akekho nje umuntu engimesabayo umntana. Asazi. Oh, dokotela ngizobe ngibabhakela ngibatshela ukuthi ngibanjwe abafazi ababili inkunzi. Akekho nje ikele zobe isakazeke ezinye ngene enhlizweni zobe ezinye ngene emehlweni nawo. Ngizongibhedela lo ulungise lesimo Matha. Mina ngifelwa ingane lapha esibhedlela. Cha sobachaza nje ugogo ubube nenkinga okukhohlwa ngeke kube nayo. Angikhohlwe lutho nje. Bayokujova nje uvela udaba. Asambe Hayibo. Angaze simpakishele impahla zakhe. Angithi sithatha ugogo. Ayikuphi? Gogo lenzi sosika kancane. Yazi ngeke uthi akusikwa ngani kuwe. Matha kulungileke sohamba ngicela deposit yami. Kanjani? Letha. Ngeke singayithola into khululeke. Letha deposit. Yazi mina asafuna into. Asafunela ukuthi deposit. Ingane sizophila nje ngama. Sizobona bakhona vele nabanye. Obani izinto la igcekela icela. Sizobheka lokho kwagomora. Hayi gomora lutho. Undani? Ngibone ngathi impela yona ehlele. Angisuzwile ukuthi kusokufuneka into yomuntu osemdala. Hayi khona kukhulile la khali inunyana lokwangone. Ongeke asahluka. Khona. Oh, ngoba nakho nini ungamfuni? Hayi vele kusana ngishaya ekhaya wena ntonje. Yini wena ungayona ekhaya? Mina ngifuni intombazana ukuyikhuluma ke le. Ingane engezoneza la ekhaya. Kwelinye ipage. Angifuni ukukhuluma into ezinto okuthiwa ingane akuzoneza la ekhaya. Ngoba ngatshuza ngokuphumela phesha ngivumbuke nento ezinkulu. Awulawula isimo. Ngivumbuke nento ezinkulu. Sizoze siza amafayila. Ngivumbuke nento ezinkulu. Angifuni. Wegogo besize ngento la. Ukuthi ingane kabani iyangena noba yafika noba yaphuma noba Phela gogo lento mina ngazi usuyikhulumela into zeni noma anganawo wena oqala wayikhuluma abantu wena ovese waphathaza phambi kame ukuthi ingane akusiyona la ekhaya mina gogo ngizathi usuyangihlambalaza nje manje ubani oqala wahlambalaza omunye akona ohlambalaza ingane angone yasibonise njani mame thina sona lapha kwaMasibisi vele nayo khona enye nje kambongeni ingane naye bamthwesa ibhanti vele nayo sona nje uphinde uyamazi futhi nalale yakwambongeni ukuthi uyathwesa ibhanti awubonje lapho amabhanti wazi wonke futhi la uzothola into ngempela yeke indaba Matha akhipha imali amabhanti wazi wonke Matha le ngane yaseNigeria ngomthetho uzothola imali uzothola angisafunela usengihlalisa nawe kade bangitshela vele ngabo manje njalo kwemiyaswa lapha ngapha kade angifuni ngisho ukuyaphi ngilalele phela labona masala ngcobo ninto kaMasibisi mamkhize mangubani lutho imali yami phela manje ngidingayo iyona besihlanganisile vele ngizobona ngenze njani kade ngishilo ngathi ngizobona ngenze njani manje njalo umyaswa wena gogo siyabuya nokwenzani phasi kwebridge sofike sithole lonto nje kunamaparahlezi lapha na sofike sibambe nomlipi sithathe into sambe uthi uzothola into ngempela boya amaphara yahlula ukuvetha phela ke bona bafaka ke lapho mali ngidingayo strong ngabe into yephara solo sidlalisa ambani ambani othatha leyo yaphansi kwebridge siyabuya kodwa abafike lapho omakinders never die by mistake hambani
Manje njalo Loliphuza itiye elimnyama la leselfoni. Akunendaba ngilona engilithandayo. Siyabuya inso siyabuya soyithatha. Ngeke ngithathe yami wena uthatha ingane yakho nayo le chobhe sesishopha ungangibhedela wena lana. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba angasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni sifane subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.